Masandi. Ayavumelana. Ayikuthekude sivumelana, ayikuthekude vele. Yabona abantu makhuluma ngeBhayibheli bavele baqanga ukuthi sikhuluma ngoJesu. Understand? iBhayibheli uJesu ukuyiTestament elisha. Akekho uTestament elidala. Ntana yakhe. Phela uJesu akazange eze ngesex. You understand uJesu wathela umoya oyingcwele nje isiswini samama akhe waba khona. So if exclude mara uyibiza ngomuntu othandazayo uyangithusa abazalwane ngimixhayi. Yazenza ngazuthi impumputha esontweni labazalwane ihamba nomngane akhe amtshela ukuthi obabhenge babone futhi nokuthi angisimpumputha. Acela abafundisi ukuthi bamthandazele. Bamthandazela kokuqala bathi vula amehlo uyabona athi cha angisho azenzisa. Kwesibili kwesithathu bathi nabathi vula amehlo yakhala le ndoda. Bathi uyabona nathi angiboni. Uthe makabuyela kungwana yakhe sekhamukana kathekela phela uku-actor so uze uyakhala sesiphumile sonathi ndoda angisaboni kumampela. Uze revival isibuyise energy ayikho le. Yeah. Revival. Futhi iyamuyisa amandla. Yeah, revival. Sobathi nabantu abaphuze revival. Yo, man. Amen. Wow. Ukuthi is it the same God